nje nelobolo sekufanele silishintshe amadoda ayiduda sekufanele akhokhe dabula azalelanga uzothola ama-tracti nakwi-toll gate imini ikhupha ikhokha kancane kunetraki ngisho umuntu esekhumulile akazi noma umthele ubrali umenzela i-baby shower mina ngiyakwazi ukutshela nesidudla mantombazane kona izinto engingasafanele siyivume nje mina indoda yami yayihluleka ngisho nawukufela imani igibele phe kwami ifende ngamahlombe lapho bathanda nokuthi sibahloniphe sibathakazele athana gatsheni thana kuyekenyathi thana mbongo awuphethe kogatsheni nasoke lapho usejulukeni hayibo siyaphelela sabantu besifazane but it's so nice to be in the kingdom of Eswatini. It's my first time in the kingdom of Eswatini. I have been to Swaziland.